Akuva mfethu uthi shove sodala inombolo chief usigoloza simshiya kuphi? Hayi mfethu, sigoloza solo sibamba phambili mfethu, into kumele tenteke sasa, utime yamasha. Ayitophetha ngiyakuva sesikhulumile mina sitokhuluma mina ngiyamuka lazi ngijabela umfati njengathi isigoloza umvile ukuthi bafati igalo eketini. Ayinani yona mfethu mani. Lana ngishanga enkulu umbuzo ngoba mfethu ngimbonile bekasila uyangibamba mfethu. Khona into engiyibonayo indzaba uma ukhuluma ngosimbi ngathena kaphatheki right. Mfethu noma ngifundile usijalela mfethu, Ngiyabamba khona la wakuta khona mfethu, uceda kungena message wathi ngibamba. mfethu lana kunento eshaya amanzi lana ucabanga kanjalo. Hayi mfethu, sesobona ukuthi kahle kahle ziphi brawa. Sesizobona ngalo mzuzu mfethu. Uyazi mfethu, Kuthambi kunyaka mfethu. mfethu noma ngisafundile ukuthi ziphi manje. Hayi ngiyagcwala makukhuluma wena ndodo mfethu angibamba. Hayi yonke into mfethu bekuhlwana lona athi ngihlanyela so. Yes. Ubani unabhala kacamlela vev. Eish. Laba ka Vodacom nabo labo. Babhayiselana yathi. Sengimuka so bangihlanyela. Ethi bafuna kucedza le phone yami in bread. Yes sir. Chika ma message wendani Siri.